khona mandulo umhlaba ungakabibikho wadala umhlaba nezulu nolwandle nakho konke for thou art Jehovah my Lord my God wayikhona mandulo umhlaba ungakabibikho wadala umhlaba nezulu nolwandle nakho for thou art Jehovah my Lord wayikhona mandulo umhlaba ungakabibikho wadala umhlaba nezulu nolwandle nakho konke for thou art Jehovah my Lord my God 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 for thou art Jehovah my Lord for thou art Jehovah my Lord my God for thou art Jehovah my Lord my God for thou art Jehovah my Lord my God for thou Praise the Lord. I'm going to take that. It's a message. It's a message. Utwa ekhona emandulo umhlaba ungakabibikho. Wadala izulu nomhlaba nakho konke. For thou art ngoba wena unguJehova my Lord my God. It's not ukuthikithikula, but it's a message. Glory to Jesus. Because the time ngilala inkosi ukhuluma nami ngalandaba. Yes, ifusela mhlabalala phakathi kwami. Uthi the reason why kungafana labakhona abanyothiko ngaphandle kwami. Ngoba imina wayikhona emandulo. Umhlaba nazulu ungakabi khona. Ayibonge igama lenkosi. Alithi izilenkosi wakuyudwa. Phezu kodwa. Phezu moya kaJehova. Uhamba phezu kwamanzi. Glory to Jesus. Ngoba wayengekho umuntu uNkulunkulu ngaphandle kwakhe. Kusukela maphakathini kuya maphakathini akekho omunye. Hallelujah. Akekho omunye. Akekho omunye. Glory to Jesus. That's why makhuluma noMose. Athi uMose ufike umtshela uFaro uthi
uthinalela wefaro sekhona indoda engaphezu kwakho manje. Glory be to Jesus. Oh hallelujah. Lesikhathi efika kufaro uthi wefaro uthe unguye nginguye ungikhona uthi angitshele kuthi thetela abantwana bakaZisrayeli bahambe ayamshabela shana bamkhonze. Uthi ufaro la wemos tishutithekile futhi vele wawungingiza wena uyamlingisela uthi ngizokutshela ukuthi akekho omunye uNkulunkulu ngaphandle kwami. Umosi bayishaya bayamhleka bathi awupheka lo mfana ongingizayo uzotshela ufana ukuthi ukhona mina uNkulunkulu kodwa uthi abazi ukuthi bakhuluma ngongikhona. Glory be to Jesus. Lo yakhona manje nomhlaba ungakabi khona lo wathelisa nomhlaba ayibazi igama lenkosi lethambe njalo lethi lenkosi watasuka uFaro wathi lalela kodwa wena wahamba la kanti uphulela umuntu. Hallelujah. Shama. Glory to Jesus. Kuleke khona la ngiyakhona. Lalela nje wena ungakhathazeki. Alibonge igama lenkosi. Lithi izwi lenkosi wasethi uFaro lalela wemos akho umuntu ohambayo la. Lithi prophet message njalo. Waseqala uNkulunkulu wabaqalekisa. Wenza amanzi abayigazi. Alibonge igama lenkosi. Why amanzi abayigazi? Amanzi abayigazi because le river Nile abantu baseGibhithe babayikhonza njengoNkulunkulu. Kodwa wena just umfula omkhulu nje. Kodwa babayikhonza lo mfula. Alibonge igama lenkosi. Wasethi kuzokhombisa ukuthi nalo mfula lukhonzayo mina Jehova ngingawashintsha lamanzi ngiwenze igazi. Nangaphela bafreksana bathola amanzi bethela igazi bakhala bathi sebenza njani sesiyophuzapi ngoba amanzi athela igazi. uNkulunkulu abakhombisa ukuthi nale river ngingayishintsha ngoba ngangikhona emandulo umhlaba ungakabi bikho imina engayidala yayingekho kodwa ngayibiza ngolizwi uyasiyavela. Glory be to Jesus. Kusona intaba uyayibiza ngolizwi sasiyavela wamamasa kodwa bekhona ukhanya kwavela wamamasa kodwa bekhona inkanyezi ezibakaphakeme kwavela. Utshela uFaro uthi umfana ngingenza noma yini njengoNkulunkulu. Glory be to Jesus. Hallelujah. Ngibale zonke kodwa mfuna ukubalela isimbalwa. Wasethi into enezokwenzeka bathi balele ebusuku bathi bavuka kuseni seqhula amaqoqo bathi bahamba kuyakhala ngoqoqo amaqoqo. Glory be to Jesus. Phezu kwemiphethe amaqoqo. Alibonge igama lenkosi bathi bahlala batafuleni bakhe kugcwele amaqoqo. Uthula uFaro uvusa amaqoqo. Alibonge igama lenkosi. Why? Because baba noNkulunkulu wabo oyiqoqo. uNkulunkulu abakhombisa kuphela lelana kunezinto engakwazi uzenza kodwa mina ngikhona ngiyakwazi. Ungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwakho. Hallelujah. Ungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwakho. Amen. Glory be to Jesus. Waqhubeka wabavezela amaLukas impethe uNkulunkulu wakhona loyo. Alibonge igama lenkosi. Ababemkhonza. Glory be to Jesus. Bekhonza impethe bathi uNkulunkulu babo sinike ngayibala kodwa nakula ngiyakhona. Alibonge igama lenkosi. Lethi izwi lenkosi la sifunde khona. Lalela Israyeli njengoba uphuma lapha eGibhithe ngesandla sami sinamandla ebukileni. Glory be to Jesus. Noma ngabeka tuseGibhithe usukala ukhonza abantu uNkulunkulu kodwa sengizokutshela namhlanje ukuthi lalela ungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami. Kanti ufeba kanti udakwa kanti utharatha kanti uphinga. Lalela sewakhululwa sewakhishwa kodwa bosula ungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwakhe.
Wathaba nemfundisi asizwa. Sesibayekile nje. Haleluya. uNkulunkulu abantu abamnyama idlozi. Sonke isizwe sabamnyama bafuna ukwazi uNkulunkulu waso shona idlozini ilapho eqala khona ukhonza uNkulunkulu. Alibonke igama lenkosi anethafu babamsetho ofana ngimkhonza ofana ngimhlabele kodwa isikhathi aphila bengamazi ukuthi uyini bengamhloniphi bengilala bawuthi uvuka amayini athi uyathetha ngithi angikwazi ubusheni bakho kodwa besefile sengaqhamuka mina sengizohlaba sengizowenza idile ngithi ngenzela ubaba ngoba ngiyamkhonza. Lalela sizwe simnyama ningabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwakhe nginguJehova. Ngabe nabanye Glory to Jesus. Ningabi nabanye alibonge igama lenkosi. Uyazi idlozi ukuthi alinamandla. Uyazi futhi kahle kahle ukuthi yini idlozi. Idlozi akubona abantu abangithabalala. Abantu abangithabalala balala nje. Bandindela ukhala kwetilongo. Bavula imisebenzi yabo. Namamisha namamibi. Babe phambi kahlala sabukhosi. Bazilande. Njengoba balele. Balele. Ngengizwa abantu. Bethi thina singisithi abantu abalela amadimoni. Sikaze sisho lokho. Ngeke nje ngoba omkhulu ozala mina beyidimoni mesethule. Usawungoba omkhulu mesethule. Kodwa kusho ukuthi ngimhlabele imbuzi. Ngabe nabanye uNkulunkulu. Amen. Ngaphandle kwami. Glory to Jesus. Amashayina anoNkulunkulu wabo. Alibonke igama lenkosi. Ufike bebabazile uNkulunkulu babo. Abanye uNkulunkulu bephethe amasodi. Anangizwa kodwa. Abanye uNkulunkulu wabo bebetshela ukuthi mhlambe bandiza. Ingakho mabuke ithombe zamashayina. Uthola uNkulunkulu wabo bendiza. Ngoba uNkulunkulu wabo bayileyo image. Abanye uNkulunkulu wabo zinyoka. Letha to word rakho. Alibonke igama lenkosi bayayikhonza. Glory be to Jesus. Alibonke ivangeli. Basuye mandiyeni. Nabo bandekaka le uNkulunkulu wabo. Futhi asikho isizwe esinoNkulunkulu abaningi njengamandiya. Amandiya nawo lokhu uhlobo likaNkulunkulu. Ufice inyoka sisemandiyeni. Amaflawa asemandiyeni. Oh hallelujah. Amaxoxo aphushe emandiyeni. Izinja siphushe emandiyeni. Ngababani uNkulunkulu abahlukeneyo besaba uNkulunkulu babo babaziwe. Ubafika benekhanda kodwa futhi enomphosongo sengathi indlovu. Naloyo uNkulunkulu kubona mina umphosongo ngathi indlovu abe nezandla ezu6 sila siphuma nala. Mina ngisho uNkulunkulu bamandiya bathi bafika endaweni yamandiya ubathola amandise esebasile lento yawo kathi kuzonuka kahle abasele isithixo sawo ngoba noNkulunkulu bawo. Hallelujah. Glory be to Jesus. AmaHindu anoNkulunkulu bawo. Amandiya njalo. AmaMuslim anoNkulunkulu amandiya njalo. Kodwa ngiyangizwa bazalwane. Glory be to Jesus. Hallelujah. Ufika kwaba mhlophe nabo banabo uNkulunkulu. Futhi ngikusiza uyazi ukuthi abamhlophe bacishe bafana nabamnyama. Nabo bayabathanda ukukhonza abantu abafile. That's why mothola abamhlophe njalo ephatha sebeyethuleni. Baphethe amaflawa. Amen. Amen. Ukuthi bona abahlabi bensidile. Kodwa bayabakhonza. Glory be to Jesus. Sometimes evela things omshisa bese ngimshisile bese ngimfaka kwivaze enhle evalekayo bese ngimbeka lapha esitting room. Mawungena unicabanga ukuthi ivaze kanti akuyona ivaze ubaba wala ekhaya nomama wala ekhaya nomundoda nomsisi wala ekhaya. Ngabe nabaya uNkulunkulu ngaphandle kwami. Glory to Jesus. Alibonke igama lenkosi. Sabakhishiwe bandikazi umyalo. Kodwa qaphela suphuma ebukeleni bezono ungenza abanye uNkulunkulu la. Thomunye kanjani sekuzothandaza amakhathaze kanjani mfundisi. Alibonke igama lenkosi. Athi uthini uMark imthanda ujova uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho ngayo yonke umphefumulo wakho ngayo yonke ingqondo yakho nangawo wonke amandla akho okusho umthanda in 4 points. Alibonke igama lenkosi. Awusho ngomlomo nje ukuthi ngiyamthanda kodwa kuthina lezi zinto zo4
ufakaze ukuthi ngiyamthanda. Ngamanye amagama kalinda baphamisa isandla bese uthi ngiyabonga uNkulunkulu ngiyamthanda. Ngoba masusho njalo kuthi ngakuchekwe kuthi enhlizweni kunjalo yini, engqondweni kunjalo yini, emoyeni kunjalo yini, emandleni kunjalo. Akuyani indaba kujoyina ibandla sindisiwe, kodwa le ndaba ijulile. Ijulile. Glory to Jesus. Ayijulile. Thema ngitheleze ngabo sethi uNkosi uchaza ukuthini ngaleli verse. Hlazi ngilifunda uchaza ukuthini. Wayesethi mangithi ngayonke inhliziyo yakho. Ngithatha ukuthi angabe khona uthe enhlizweni lakho. Engenza mina uNkulunkulu ngibe unumber 2 lona libe unumber 1. Ngiyakhuluma namhlanje. Alibonke igama leNkosi. Kathi uNkosi angizwa kahle. Wathi lalela kuthi noma ngifike ngizohlola inhliziyo yakho. Ngithola ukuthi ayikho enye into enehlalo lapha ngaphakathi enhlizweni ngaphandle kwami ngedwa. Glory to Jesus. Nama vela kuhle. Nama vela kubi. Kodwa yena kuthi ngabe nehlalo siphakeme. Alibonke igama leNkosi. Nama ngabe ngiyakhala. Kunesimo esingikhalisayo. Kodwa Jehova akabe nehlalo. Angathi afika athola ukuthi inhliziyo yakho ikhona ubuhlungu lento enzakalayo. Ngiyakhuluma namhlanje. Futhi ngikhuluma namakholwa ke today. Amen. Alibonke igama leNkosi. Athi afika uthola uma wala ekhaya ugcwele izingane zakhe. Ugcwele izingane zakhe nje. Alibonke. Amen. Awayibonke. Athi afika uthola umakoti ugcwele indoda yakhe. Glory be to Jesus. Noma indoda igcwele umfazi wayo. Alibonke igama leNkosi. Hallelujah. Sometimes uthi uyafika athi le ndoda igcwele umsebenzi wayo. Noma le ndoda igcwele imoto yayo la. Mathiphi imoto ubona kahle babona khayishintsha ubuso. Kuthi sekuthini nengafanele ithintwe ke manje. Noma kade ehlaka kangakanani. Seyajika yonke into manje sewubuhlungu sekumuntu. Akusemnandi ekhaya. Ngoba uthinta into enkulu enhlizweni kaBaba. Mthanda yonke inhliziyo yakho. Wasethi 2. Mthanda yonke ingqondo yakho. Ngathi right eqondweni. Wathi ngithi abantu behlezi becabanga izinto. Abantu besindisiwe bacabanga imikhuba. Besindisiwe. Uthatha uhlanje ucabanga intombi noma esindisiwe la. Ucabanga ukuthi uyoshada kanjani uyoshada nini. Kuyokwenzakala akasakhwela uJesu engqondweni. Sekholele nje yona embusayo, yona emrulayo. Noma ekholwa. Kodwa lezinto ziyabusa phakathi kwakhe. Athi uyafika uNkulunkulu eseqeda ukufakaza. Athi ufakaze kahle kodwa ngikho engqondweni yakho. Thanda nangayo yonke ingqondo yakho. Mthande nangawo wonke umphefumulo wakho. Amen. Imuphi umphefumulo Nkosi? Yonke into enzakala phakathi kwami. Noma ngithinta kabi ngikhala inyembezi. Noma iyangijabulisa. Ayingangenzi ngisuke emoyeni wami ekumthandeni yena. Ukubona abantu bebefele besindisiwe. Ngifela kanjani ngikholwa? Yenza kanjani lento kumina ngikholwa? Uyazi ukuthi ecabanga ubuyele ngoba kungcono umuntu ongakakholwa kunalento. Lo ngakholwa nje mina nginezimpi. Akasekho emoyeni wakho. Akasekho. Alibonke igama leNkosi. Okugcina mthande ngawo wonke amandla akho. Yini ukumthanda ngawo wonke amandla? Inkosi ngifana kusela ngendaba yomuntu mefunda. Athi wona abantu bebefunda. Amen. Uthatha kufundeni kwakhe. Into oqala icabanga yitest yakusasa. Agcilela lengathandazanga. Engalifundiswe because confused ukugcwele test ngaphakathi. Abese gijime up and down ngawo wonke amandla akhe. Enza sure to pass the test. Mefike ekhaya ukhathele. Unqena nokuthandaza. Wonke amandla noJoshua amandla osukula namhlanje. Uwathitha kwi-test yakusasa. Alibonke igama leNkosi. Umefika uJoshua uthola ukuthi amandla akhe wonke akazange amnikeza nento encane emandleni akhe. Into ekade igcwele emandleni akhe lomzalwane namhlanje. Into ukuthi ngiyabhala kusasa. Therefore, umecabanga ukufunda iverse abathi uzombambezela. Umecabanga ukuthandaza abathi uzombambezela. Ngoba yena
ufuna ukustartisha kade zophasa usethi mthande ngawo wonke amandla akho uthi manje nami ngabe nginezinto ezibaleke kangaka kodwa ngisazi isikhathi sikaNkulunkulu nami amen awa sithi amen ngisazi isikhathi sikaNkulunkulu kingenza test ibe ngaphezu kwakhe kingenza ukufuna leliya toho ibe ngaphezu kwakhe alibonge igama lenkosi abanye ukuthi baze bayekukholwa ngoba befuna ukusebenza awameni ethetsheni yokuthiwa yabona nje uma uzosebenza la wonke ama-Sundays uyowasebenza awuzuthola ama-off uyothola leyo 2 days ngalenyalanga lo mzali ngobana kufuna imali ufuna itoho athi ku-right ngizosebenza abesehlukana nothando lukaNkulunkulu wonke ujuswe amandla awuchithe kwitoho lakhe ngoba ufuna imali kodwa ahlukane nothando lukaNkulunkulu indaba ezwini ayona umdlalo wabazalwane akusiuhlala lapha phathi iBhayibheli likhulu uthandaza it's more than that ijulile yes alibonge igama lenkosi haleluya mthande kawonke amandla akho mawucabanga kwenza izinto uthi kodwa uNkulunkulu uzofitha apha lento ngizomfaka apha uzomshuthe kaphi okay mangenza lokho uzothola lesi sikhathi nalesi sikhathi uthi khamba kahle ungabocabanga into kodwa ungamcabanga ukuthi uzomfaka phi because abanye bethu Satan yabakhika abanomsele ngento enhle azikakhe uthi lento mayifika kuyayithola izomhlukanisa nothando lukaNkulunkulu lo mzana vela khohlwa izinto aphambele ajabule afike sezofakaza ngiyabonga uJesu umsizile abazana sengithola ukuthi athi uNkulunkulu nomoya ngcwele washile ngoba ngeke sakwazi ukuthola isikhathi naye impilo yakhe yonke besiyivolva lapho lento nasefika kade singasamazi hayi ngamangala bazana ngisekhona bazana ngisekhona mthande nangawo wonke amandla akho funa ukukhuleka manje uDagoni kwakusithixo samaFilisti sizokhumbula ukuthi amaFilisti ayenqoba uIsrayeli esenqoba uIsrayeli athatha umphongolo kaJehova ndisekhumbula sakhumbula isikhathi sekufika umbiko kuEli ukuthi amadodana akhe afile awunikhona bazalwane bese lithi lenkosi isikhathi esho njalo ukuthi amadodana akhe afile lithi iBhayibheli kwasekuthiwa lo okade khulelwe ekhuleni lithi iBhayibheli wazala semthani wayesezala indodana egama lawo kodwa uIkhabhodi othasithi kwazi kulo kaJehova njani isusiwe phezu kwaIsrayeli angikho lapho namhlanje kodwa sekwenzekile lokho bawuthatha umphongolo bahamba nawo sebehambe nawo bayofaka manje lapho nakade sifunda khona bawufaka etempelini likaDagoni alibonke igama lenkosi sebewufakile etempelini likaDagoni bahlala ubusuku bonke balala babevuka ekuseni bathatha uDagoni sebengobuso phambi komphongolo kaJehova hallelujah ladies and gentlemen the reason why uDagoni abangobuso engawanga waqethuka kodwa wathi kanje ingoba uma kufika ubukhona bukaNkulunkulu empilweni yakho kudinga yonke into akathi isithixo igobe isubmit itumise Jesus ubona kanjani ukuthi uyakholwa ukuthi bakadagoni ekade bebusinhliziyo yakho ekade bebusinqondo yakho ekade bebusumoya wakho ekade bebusamandla akho makufika ipresence kaThixo bayagoba haleluya bagoba alibonge igama lenkosi bayagoba uDagoni glory be to Jesus ilawuthola ukuthi ngempela ngiyakholwa ngoba lento kade ngithanda kangaka ngisayenza ngempela ngiyakholwa lento kade ngihlalela kangaka ngisayifisa ngempela ngiyakholwa ngoba lo Dagoni kudinga gobe athobe bethoba amen lithi iBhayibheli ukuqala wathi
Ezichaza uthini? Kunezinto ezigoba temporary empilweni zethu. Bese kubakhona izimo eziyivusayo. Uyazi ngiyakhuluma namhlanje. Ngibona ngathi lonke ngiyazela kodwa ngithi mina namhlanje kunezinto efike empilweni mawuqala ukusindiswa kube ngathi sigobile kanti siyagoba isikhashana sisazovuka futhi. Glory be to Jesus. Oh hallelujah. Lomzalwane kade sithisha manje lentindensizwa yahlona nentombi. Sekuthi after 6 months selaqala uthanda nentombi liyabuya enhlizweni yakhe. Uyaqala manje usehlenza ngentombi. Uyaqala bese yakhuphula ukuthi Nkosi yami ngangijona kanje, ngilala kanje, ngenza kanje, ngishela kanje. Why? Lota khona kade goba isikhashana. Kufika izinto ezimvusile. Waphinda waba ngezinyawo. Ayibonge igama leNkosi. Sekuthina manje lelikholwa isikudla lithandaza lithi lalela takhona sekuyisikhathi sokuthi manje uyafa unqamuka ikhanda unqamuka izandla ungaphinde uvuke empilweni yakho. Sekuyisikhathi uyazi abazali abaningi bahlukana nezinto kodwa 2 years mhlambe down the line uyamthola siyabuyela kuzona. Uyibusa kwenzekele kanjani? Ingoba utakhona kade phila kuye wagoba isikhashana. Waxhuma lo mzali wezipho umnandi. Wathi futhi uqotshiwe samthatha sambeka ngaphambili. Sathi akushumayeza akufakaze akawenze akubowemsi akuhlabalele kanti sihlabalelisa umuntu utakhona sagobile akakafe kodwa mzona ufusikhanda yonke into kade yenza iphele sengathi akakazenzi lutho uyamfika akasakwazi nokuthandaza. Why? Usavuka utakhona noma ngenyawo. Thando lokholo lisekho, chisekela isekho, asakwazi ukwenza lutho. Kuvuka utakhona ngoba lithi iBhayibheli bafika bathi mhlawumbe abanginikanga nina lento mhlawumbe benginikeza abanye abantu ayibangikama Nkosi lithi bafika lithi bamvusa bathe nekusawusuku. In other words, umzalwane besandisindiswa sibona utakhona ngathi bahambile ngoba bekusawusuku kuyazukuza basasoluvusa bese sibona lapho uthi ngempela ukhona noma awukho. Alibonke igama leNkosi. Ungabokhathazeka ungabona ngathi bafutha ukudlula wena kade wabakhona. Alibonke igama leNkosi. Ungabokhathazeka ubone sengathi bagijima sengathi wena ukaze wenze lutho uthole bempringa bodwa bathi sizwa amandla sanifika noza kusawezwa manje thina singenayo sizwa amandla sisibukhona bakhe mina ngisezwa lutho ungakhathazeki lalela kusawubusuku yezi kusasa yezi eseni sabona lapho ukuthi utakhona wafana namsavukile akhathazeki. Amen. Oh amen. Hayi ngiyakhuluma namhlanje ukuthi nina nje ngiqala ukukhuluma nami kodwa mina ngiyakhuluma. Alibonke igama leNkosi. Glory be to Jesus. Ufika sebemprika sebeshila imayinkulu sebeprofeta umangalo utayibo ngoba ufika izolo nje wayeseprofeta kangaka ngoba ufika izolo nje wayesevutha kangaka ungakhathazeki ngoba wena uhleli phansi kade anqondo utakhona. Hleli kahle uyazi ukuthi unqonyiwe. Amen. Amen. Ngiyakhuluma. Amen. Glory be to Jesus. Hallelujah. Uyabona le vangeli namhlanje uncheck abeve begijima abantu balo. Yeah. Abeve bekhuluma into emnandi yenza abantu babe nginya bathi swamba nawe bathi sekuzwa kashumi but it's powerful. It is powerful. It is powerful. Kodwa masucheka bonke labantu bathi powerful odakhona besathenja isikashana kusayibusuku uma safika ikuseni bavuka khona bame ngenyawo albonke igama leNkosi uthole sebesangcolile sebeshelana ku Facebook sebeshelana ku WhatsApp ubuze ngishelana kanjani manje kade nifuta kangaka izolo kade nifuta kangaka last month kade nifuta kangaka yarako kufanele wengafanga utakhona wayesagobile isikashana bafika abahlambile
Kwama bathi abantu vele wayewe kanjani bewuzwa lo mbuzo andikaze nibuze nithi usibani bani manje wenza njani kanti ngempela leta efakaza kathina wayeyithathaphi kanti ezambu lo wayeyithathaphi haleluya ayinamhlanje ngikhuluma impela nje glory be to Jesus kanti kufanele uDagoni wayengafaka uyazi sikesithini ikholwa silibona kahle after izimpi mama ingakafika isimba sibona kahle that's why the Bible uNoah waphila emva kwaZamcolo alithi uNoah waphila before kufika uZamcolo alisho lutho ngalokho kodwa walethe wadlula uZamcolo kwabonakala uNoah ekhipha ijuba ephuma ke manje ijuba yosicheckela ukuthi kunjani emhlabeni lathi iBhayibheli uNoah waphila emva kwaZamcolo okushatha ukuphila kaNoah kwangagaranti uZamcolo engakafiki kodwa walethe wadlula uZamcolo wadlula nabantu kodwa wasala uNoah madoda la noma iBhayibheli lathi uNoah waphila after uZamcolo ngamanye amagama siyobona kahle ukuthi uyikholwa njengoba kwafika uZamcolo phezu kwakho washawa uphuka zonke izinto kwafika uZamcolo abandle banyakaza bewa ngapha nakapha abantu abasha bahlesha nabadala bahlala phansi glory to Jesus kodwa mawusala uma ila sibona khona bese siyaloba enhlizweni zethu sithi usiphamanda waphila after uZamcolo baba libehamba bababuze bathi benikhonza no but yeba yasasikhonza khona kodwa ke waba khona ama complications sase siyayeka bese ohlakaniphile athi kufanele ngoba noNoah waphila after uZamcolo uyabona mina ngeke amakhono ebalisa ethi ngiyeke ngoba kahlale phansi ngoba ngizokusiza namhlanje kube siyasizana ungaphindi ushaya yonto ngoba noNoah wefanasha athi uNkulunkulu ngangokwenze njani sefika uZamcolo bamkhulu kangaka emhlabeni uNkulunkulu ngangokwenze njani sengisela ngathi bonke abamsele ngidayisile uNkulunkulu ngangokwenze njani sengihlala ngathi nesilwane emkhunjini uNkulunkulu ngangokwenze njani ngoba ngangasebenza nomhlabeni soke siphila noma siyofa yini ngangekwenze njani kodwa uNoah wabamba ukushaka Jehova wathi uphila noma kufa ngizobamba izwe kusodlula uZamcolo ngizosala ungabi khona edlula noZamcolo akudlula uZamcolo kusale wena angahambi wena kusala uZamcolo amen Noah waphila amen after the storm sengathandaza uDagoni lithezulu lenkosi lo speed sebemvusile lithi bamthola ngasasa futhi uyabona ukuthi umzalwane unezinto enesikhathi sokuzama zamiswa ezothuphela aningizwe siba ukuthuphela zibe iningi amen nikhona wethu amen ngoba kukhona angisho lento ukuze uma uyinsizwa kumla kuba kusabe baba mina last year ukuze uma uyinsizwa ukuthi ufike uphila isikhathi la uzwa khona sengathi awukaze bakuthi wake wathi awukaze ujole uzwa ukuthi ngiphela sengathi angizazi ngiyini phela vele ngekusho uma uthi uyazi lento engikhuluma ngayo akubonke igama lenkosi uzwa ukuthi ngisho namakhinga qhamuka intombazane enqoni nje angeke ngikwazi kuyenza lutho ngoba isikhathi engikusona senza imizwa yami ngathi ifile kanti hayi ngoba ifile ikhona kodwa amandla kaNkulunkulu ayibambile ayathula madoda alibonke igama lenkosi baqhamuka no5 cm baqhamuka nekete ekawuzayo zemba sethi cela umshado amathanga basobala kodwa kuhlensizwa ifike esikhathini la amandla kaBongcwele ayibambile imizwa wahlala phansi kwayo anyakazi lutho kodwa ngafanele igama lokhu akusathi shu haleluya lapho glory to Jesus kodwa lalela uthi mhlawumbe after 6 months of unyaka uzolilanga uzothi kunyakaza yonke into ephakathi kwakho
Amen. Ayengixoxa. Usuthi kunyakaza yonke into ephakathi kwakho. Uthi zilukudla ithi imizwa ngila. Uthi ufundiswa ithi imizwa ngila. Uthi uyahlambuluka ithi imizwa ngindawo. Phela ungashala ngela uzenza ungcwele ngcwele. Sengahlezi izindawo zazi empilweni yakho. Mina ke njengoba ngishubala ngiyazazi ngiyinsizwa. Alibonge ikhamba lenkosi. Kodwa kubiza ukuthi sekwenzekile konke lokho. Wafa noDagoni. Noma isalele nje isikhashana. Umesala isikhashana. Ubona ngalendlela intombi zingakhona. Ufuna indlela yokuyisiza. Ufuna indlela yokuthi ususimizwa lezwayo. Igijima ngomthabo. Glory to Jesus. Kodwa mawafa. Udagoni phakathi kwakho. Uthi lalela nyama. Nami uyahlala. Nami uyafisa. Nami uyathanda. Hamba wena. Kodwa mina ngindawo. Milela. Bonke igama lenkosi. Uthi uyabona nyama. Hamba wena ngimilela. Milela. Qhamuka umfana wesilahla dadewethu. Qhamuka. Afika athi papa. Athi awushona phezulu. Uzakubeka nje la. Awambele. Amen. Nathi nezulu liyana. Enkosi yami ngimlethele inkosi. Awe. Ake ngiyogibela. Ngiyizwise kusilahla. Se PM. Mawuhlala nje la ngemuva. Kodwa ngithi uyakholwa uzosawuhlala ngaphambili. Uzothi wayindoda yakho bese uhlala ngemuva ke. Uthi uthi masuhambile nje. Bese ethi umfana. Uyazidalela. Ngize ngamabomla bengibone wena vele. Hey Nkosi. Angike inamba yakho. Nami ngiyafuna ukusonda naye. Phela ngeke ngikushele nje. Awungeke manje. Yaphela njalo. Nize sengathi manje. Awamele. Uthela njalo. Ngifuna ukusonda nami. Bese uthana Nkosi yami ngempela. Awuyazi ngempela futhi kukhona inkonzo abantu abasha nje next week. Nginika inamba ke khathi ngizokwazi ukufona ngithola ama details. Sibula sento. Mina ke ofona ke Nkosi yami ngizokuyelela. Wabona lisonto nje abathi mawujinge ngenxa nje kwikanti lenkosi kukhona lisonto eliphansi eliyelo. Liyelo nje. Mfundisi wakho lo mfushane onesihosho wakaNgcobo. Usisithola khona. Lalela wentombi. Wafa uDagoni. Nama wakho thamsikhashana. Fone insizwa. Ngo9. Kala kahle ngo9. Tawunje kunjalo sister. Igama lika Jehova libongwe. Libongwe igama lika Jehova. Phela yazitho ngo ayibongwe inkosi. Isafundisele insizwa. Kubikizwe mabebulisana bazana ukuthi bake bashinte njalo. Igama lika Jehova libongwe. Kasam yeba ibongwe. Awena usiyafuna ngempela dad. Hayi kulungileke. Hayi bengikucheka nje sis. Uthi yasebenza inamba. Amen. Tayiphaphe hlakaniphana kwenyoka. Bese nibamnena kwamajuba. Aphini kusasa ufuna ngo11 kanti ufuna ngo9 ufuna ngo11. Awunqase ngibhizi kabi ngumuntu obhizi umthetho wami. Ungamandi mangikufonela late. Ngumuntu obhizi. Inkosama I don't mind. Anyway so kwisikhathi sami zokuthandaza. Sifase ngithandaza. It's all right. Sifase ngithandaza. Tayile ngicheka nje ngoba sekusondele phela leyo weekend. Lalela siwula. Bayiqeda lapho bese faka SMS ngabo 8 ithi ngicela ukufonela ngabo 1 ngoba nginama minute. Tom bless you. Don't worry, God bless you. Uthando lendoda ntombazane alivele ndiyekele. Liyabhida apha. Liqale 1% ungaluzwa ukuthi likhona. Liphinde lithi 2%. The more ukhuluma naye, the more lokubona inamba yakhe mawupage la. Likwakha lona. Bese ubona makuthi liyakhula ngoba nake inamba yakho solo kuyinaka njalo. Usuthi bengafonanga uthi kaze Nkosi yami kwenze njani kuyena nkulunkulu wami inkosi mthwale ngoba uyathanda ukukholwa. Hayi
ngoba kuthanda lokuthanda ukholwa siqale lona ke manje selifuna ukuvalekisa ngala yena efuna ngakhona futhi ngoba unomoya engcwele uyamfana uyezwa uma usakuthi uyezwa ukuthi hayi khona akasondela ufish awukakagaxe anithi ukulinda nje wena kube nesineke njengomuntu egcwele amadimoni afebe uzokulinda msukwanezo uthi nawe usuphansi usuku level yakhe avela nje woko athi adonsa ufish usondele uthatha ubala nomthanda ngesikhala ndikhohlwa lendifanele nensizwa mayizothanda intombi qale ke uyasimesecula lela culo we glorify ndivele ngizwa holy kawelamaka athi ngiyawezwa amandla ntakezwa amandla njalo seluculo glorify we glorify ata your name kawelamaka athi mephuma lathi wesise uyashalela culo uNkulunkulu ngiyamngengimuzwa masubamba lona lutho akusikho kusawuthando lika 1% lizonyuka abesethu mengekho sisi lapho hawu awuzwe nenkonzo wenu ngisabhizi kabi kodwa ngiyeza hayi bengifuna ukuthola nje ukuthi mhlawumbe unenkinga sekusiso ayoseva ngakho sister sevalo khona hayi lalela uzonyuka uthando cha luzonyuka uthando futhi usathana uvamile ukukhohlisa abafana athi khululeka vele uzoshada ngazi namhlanje yena lo alukho uthando luvele inkalukweni zenyama kodwa ngoba mawushade ngeinkaluko zenyama nsizwa kusasa uyomyeka lo nesiphomo sakhe uvele uthi mawuvuka ekuseni umbheka uqasule isiphomo uthi umbheka nje uthi lesi siphomo ngathi sicavalaza kuba mshanga isitina ngamboneni ngithatha lo lalela kwakusayini kwakuyinkanuko zimbethe sengathutha ngiyathandaza manje ufile yini utakhona nombelele nje isikhashana glory to Jesus uthumangcwele nga-announce ukuthi akhona amandla abulala otakhona bafuna umphela usungalingwa kodwa uthola ukuthi noma ulingwa awusangene ekulingweni phela mkhumbulo nje sethandaza ethi inkosi ngiyabekhuleka ukuthi bangangeni okusho ukuthi kuzofika ukulingwa kodwa ngeke bangene phakathi glory to Jesus uyabona mina bazenje bengikholwa angeke impela ngingene ekulingweni ngoba ufebe ngihlezi ngifakaza ngithi bazongizama ngapha nangapha kodwa ngeke ngatholakala phakathi ngoba utakhona ufebe wafa waqhunywa ikhanda waqhunywa ikhalo ngiyambuza ukuthi inkosi wayi fanele utakhona afe kodwa ekhotheme phambi kwakho uthi ngoba wonke amatolo okuqa zonke imizovuma ukuthi uKristu Jesu inkosi ngamanye amagama nalabo kade bengangifuni nabo bayoguqa glory to Jesus akuyoguqa kade bengikhonza kuphela kodwa nalabo kade bengangifuni emhlabeni liyofika usuku labo thi sishaya indesheni ngempela uNkulunkulu noma singathanda uNkulunkulu bahambe benqapha kodwa sebeshilo bathakakho omunye ngaphandle kwakho wena wedwa unguye nginguye basuke bayombathishaso bayombatha umlilo wesihloko kodwa sebeshilo akafuta khona namhlanje usuku lokubulala uTakhona makathi lokatona Takhona inhliziyo encane akafe ngeke umenzele lutho uNkulunkulu ngenhliziyo encane ngiyatshela nje kuthi namazwi ahamba noNkulunkulu yenza inhliziyo ibende kuze sonke izimo ezifikayo sinakususa entandweni yakhe yabona sikwethe ngisambele nje sikhatshana phakathi kwenu bese nginyakazisa ngihamba nalo mfana ngiyayishumayeza ngithi Sathane ngeke ufaka ukukhathazeka phakathi kwami ngisayoshumayela
angifuni ufika nokukhathazeka phakathi kwabazalwane ngizobafaka ukukhathazeka ngihamba ngiyayishumayeza ngoba ngifuni le tingeni igcwale enhlizweni yami ngoba ungitshele kahle uNkulunkulu emini yantambama wathi kungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami ayingabi khona into ezoba ngaphezulu kwakhe phakathi kwami ngihamba ngiyayishumayeza kilo ngiyafona ekhaya kwenzakalani ekhamba kanjani hayi baba kukuthi ngithi khuleka siyalungisa ngoba ngiyeza ukuthi siyafuna manje uSathane ngibheke emuva ngicabanga emuva ngithi kumile pulpit ngithi kazikwenzakalani kwami kwasho ukuthi hayi baza kufika kumuntu ophusile la ikhanda okwazi ukubona ukuthi Satanese sizoqofa moya kusengakwazi ukuthokoza ngikhonza ngamenzelelo thuma nihlise encane khohlwa amen glory to Jesus no laka khohlwa thayibhabhelula kahlale efubeni zehula lathi wayindawo izihula azimazi uNkulunkulu futhi azimbonanga abafota khona namhlanje futhi thuthi nabasesibizela ukuthi singakhathazeki asibona abantu bokukhathazeka asibonge igama lenkosi asibona yebo kuyakwenza ukuthi usukhathazeka kodwa yazi namhlanje uthethe iBhayibheli mawukhathazeka uyona kuyisono ukukhathazeka ngoba kuchaza ukuthi uNkulunkulu akawumethembi ukuthi uzokuphula kulesi simo sokubhekene naso amen abafota khona asemengenyawo kodwa utakhona bafa angwazi ukuthi akho njengoba ulapha kuthi namhlanje bonke bakhothama bayafa kuthi ngabanqonya amakhanda kuze kube ubufakazi ngamthanda umunye weshumazi ngelanga ekseni la bathi ngithwala ikhanda libe ubufakazi kuthi ngempela lento yenzekile nakuwena bafota khona basuswa amakhanda ukuze kube ubufakazi kuthi ngempela utakhona unqonyiwe angisophinde ngithithiziswe izimo alibonge igama lenkosi glory be to Jesus asivala amehlo siyathandaza thank you Lord uma kwenzeka ukhona la akakayinikele kuJesu sikhathi sokuthi sinikele phakamisa isandla sakho uJesu uzobulala yonke into phakathi kwakhe edala ungamesabi ungamkhonzi nathi siqala ngasingcwele sasizwa igama lakhe nawe ngakusiza namhlanje mekhona namhlanje uthi Nkosi nansi impilo yami ngaphakamisa isandla sakho la ukhona thandaze kanye nawe sibalela amehlo ethu sonke raise up your hand mawukhona uthi Nkosi Jesu na impilo yami ngangedluli hlangabeze ngomusa thank you Jesus linda isandla sakho mawukhona mawungekho kuyahlula Holy Spirit yes Lord sibili antakhona nabantu abathi Nkosi ngawazi utakhona phakathi kwami ngikhonza kahle kodwa nangu utakhona phakamisayo uma namhlanje uthi namhlanje utakhona uyafa uma wena usho njalo phakamisa zombili izandla ngoba uyasarenda siphakamisa zombili uthakafu utakhona phakathi kwami akafe ngiphila impilo ngingenayo utakhona phakamisa izandla zakho zombili thank you Jesus ngoba sonke siphakamisile phakamisa nje masabi phakamisa nje ubona ukuthi uphakamisile masabi ngabinalivani thank you Jesus siyakhuleka manje yes Lord sizothandaza sonke bazalwane sizothandaza sonke size kuJesu obulala utakhona phakathi kwethu Holy Spirit uyena okhululayo uyena ususa nokukhathazeka uyena ususa yonke into uphila impilo ozothi ngikhululiwe impela glory to Jesus vele le ntshumayelo bekwe yethu thina bazalwane ukuthi sibheke phakathi kwethu
sihlala ukuthi inkosi yini yakhona usemphila impilo ekhululekileyo Glory to Jesus. Asithi inkosi Jesu ngiza kuwe uthe izwi lakho loza kuwe awulahlele ngaphandle wathi izandla zakho zivulekele bonke abezayo ngakho Nkosi namhlanje bulala phakathi kwami lonke uhlobo lukaDagoni okade livuka lifuna ukubusa inhliziyo yami ingqondo yami umphefumulo wami amandla ami ngakho namhlanje ngiyamsarenda makafe kuze wena Jesu uphile wena wedwa asifuneke sonke baba wathi ongcwele